Sanibona Mzansi, igama lami nguPulelo kwaMthombeni la kuMoja Love Channel 157. Uhlelo lakho oluthandayo, uhlelo izinkomo. Namhlanje sise Pietermaritzburg endaweni yase Edendale. Sibhalelwe uThobeka uhamba nomama wakhe, uyacela ukuthi ake sisize umama wakhe ayokwazi ukulanda izinkomo uThobeka alotsholwa ngazo ngoba angazi ukuthi izisele kubo kanjani. So mbukeli ngicela ukuthi akasambe siyoza ukuthi uThobeka kahle kahle kwenzakaleni ukuze izinkomo zigcine zisele ku Sanibona. Yebo sawubona. Njani? Siyaphila. Awusiyaphila. Igama lami nguPulelo ngokwamthombeni Sibongo. Ngisuka kwaMoja Love Channel 157. Ngicela ke ningichazele ukuthi kwenzakalani. Okusho ukuthi ngalotsholwa ngo-2015. Okay. Ngilotsholwa ngey'nkomo ezu-8. Ngesimo sokuthi indawo yokuzibeka sasingenayo la ekhaya. Sacela esayidini lakababa because nayo nazo ezakhe inkomo. Manje ubaba akasekho emhlabeni. Manje sekuney'nkinga ke. Mase kushona ubaba. So ubaba makagula zona zikuphi? Zisekhaya. Okay, so kusho ukuthi ubaba akahlali la ekhaya. Yebo baba. Wayehlala from a different. Wayehlala kwakhe la zazikhona inkomo. Ubudlelwano bukaBaba nomama bebunjani ngaleso sikhathi? Bebu right because yena ube nayo umama akade eshade naye. Kodwa befika la ekhaya ezobheka nomama. Isizathu esidala ukuthi kungasabi nobudlelwane obu-right phakathi kwakho nabangale ngale mzini kulomzongalo kababa. Yini? Ngicabanga kahle ugula kababa. Okay. Because ubaba ugulile uma wase wayeloke ehambe eyomsiza ngakhona lapha ekhaya. Yeah. Then uma wangenelwa ama message athi umuzi waMasibanibani usuphendulo wakho. Ubani ke manje uthumela lo mlayezo? Asazi kodwa ama message ayasho ukuthi nje ikhona ngale. Okay. So kodwa ke athi ngelinye la ngakuchitheka ishebo. Umama watshengisa ubaba because engakaguli kakhulu. Wamtshengisa ubaba athi ubaba ahambe ke babuye bezela. Ngicabanga ukuthi iyona leyo nto ukuthi uma asiza ubaba. So manibuka ubudlelwane bakhe nalezi ingane ezingale kunjani baba? Baba bengasekho right because wayesho nokuthi ufisa ukulanda zona inkomo zakhe ngoba unazo ezakhe. Ufisa ukuyilanda nje zonke athole enye indawo. Akhe kwenye indawo. Inkomo zakho sizingakhi ngale? Ubaba ugcina ukuthi ukhuluma naye right. Washo athi ngumntwana onenhlanhla. Inkomo zami ziyazala. Washo ukuthi zu-16 ngaleso sikhathi 2020. So manje mase nikhulumisana nabafowenu bathi inkomo zakho zingakhi? Noma singakaze thina sibabuze nje in person. Okay. In person. Bebeloke besho kubantu ukuthi zu-9 kusuka ku-2015 until 2023. Ziwu-9. Wena ngaphambili mhlamba sithi ubudlelwano kwakho nabo babunjani? Eqaleni yebo uma wakhona ubeza ngisho la ekhaya. Awu mthatha. Uzosibheka uzobheka abantwana. Yebo. Kwangaba nankinga nabo abantwana laba bebeza bonke la ekhaya. Okay. Kushintshe nje usukushona ubaba. Kusho ukuthi mina isono sami ukuthi ngamsiza egula ngoba ngendlela ababebeka ngayo bekuwubaba okade enomama abaningi. Okay. Yebo. Mina ngabe nomama abaningi yabo umama lo le ubazi ukuthi besifonelana abuza ukuthi ukhona yini la. Uthi mina cha. Athi ngiyazi ukuthi ime lapho ubuzosho. Kusho ukuthi lapho la ekhona. Wagula ke uma wakhona ke naye ke washona ke. Mase seshonile umama kwangaba khona inkinga nje eziningi baba abantu aba-right. Uma bathi kubaba lo uma esegula bombuka ngoba kaza ukuthi yosizubani ngoba akakwazanga ukuthi izuma wabo egula. Kufanele sikuhlalele phansi konke lokho sibone ukuthi nabo singaba compensate kanjani ngoba eqinisweni elimsulu mabaspendile nabo
ukuze zikhuliseke zondleke zibe right. They also need i-credit yalokho ukuthi sikwazi ukuba nendlela esibabonga ngayo. Cha, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi mangabe seni-ready sambe niyobangena. Mbukeli, engikuzwayo mina ukuthi uThobeka wathi mayeselotsholwa wacela ubaba wakhe ukuthi akamgcinele iy'nkomo zakhe ngoba bebangahlali ndawonye, okusho ukuthi ubaba wakhe wayenemizi emibili. Wayesekacela kuThobeka ukuthi ubaba wakhe akamgcinele iy'nkomo zakhe. Manje-ke Mbukeli, ake siye ey'tolo sizwe ukuthi isizathu esesenza ukuthi manje angasayitholi iy'nkomo zakhe isiphi. Sawubona sisi. Kunjani mama? Siyaphila man. Igama lami nguPulelo ngokwamthombeni Sibongo. Ngisuka kwaMojalafu channel 157. Ngihamba nabo mama, umama nosisi. Uyabazi? Ubazi kanjani? Sisi wakho. Okay. Wagcineni ukukhulumisana nabo mhlawumbe ubudlelwane bakho nabo nosisi kunjani? Oh, so anisana communication right? Ngokuya ngawo why? Ngoba kwakona lokhu ukuthi nifike kanje. Yeah. Sekwayenye into engaqondakali. Okay, no, lokho ngiyaku-understand. So angisho manje bese ngifuna ukuthi sibuyele emuva kancane ukuze sizokwazi uku-understand your side of the story. Ngeke ngikwazi ukuhamba emuva. Kusho ukuthi i-relationship yala ekhaya neyangale seyisawa vele. Ayikho right. Manje ngoba phela lento fanele siyikhulume siyilungise. Kahle kahle sizathe sisilethe la ukuthi sizolungisa lokho. Asicela ukuthi sizowasiza ukuthi sikwazi ukulungisa lokho. Nizosiza babona noma thina. No, ngisho na usiswa. Bese ngovole nje sekunje. Ukuba nifuna ukulungisa ngabe nabanye balabonke. Kanti nabo bahamba bephelele ngoba baphelele. Okay, lalela ke sister. Angisho umama wakho usesekhona? Akekho nandi lapha engadini. Okay, manje uzonizophelela kanjani? Usho bobani abafowethu? Abafowethu nodadewethu naye nabo abaphelele. Bakude kangakanani abafowethu? Bakegona ababili eThekwini. Akusho ukuthi ukhuluma nabo ngefoni ngoba nathi sisuka kude kakhulu. Yini kade ihlula ukuthi bakhulume ngefoni ke kanti? Yeah, angisho singayinto esingasayenza vele namanje. Singaloku sidonsa-donsana ngamagama. Ngizokhuluma nabo. Okay, sicela usinike amanamba abo sikhulume naye. Ubhuti ubani igama lakhe? Okay. Kodwa wena sisi uyabufuna ubudlelwano obu-right between wena nodadewenu? Angibaza ngibe nankinga nabo kwasekuqaleni. Manje kanti why senza izinto zibe nzima kanje? Inini ibona benza izinto zibe nzima. Kanjani? Bona bahlulwa yini ukuzalana noma basibonele kulungiswa inkinga bayibonayho. Mamela. Benze i-effort ukuthi basuke lela bahlala khona beza la. Ukuthi kuzokhulunyiswana. No, angisho phela nawe bongeke uzuyele uzwa wena. Sebefika nalo. Cha sengisho ukuthi wena bongaya le uyofuna le. Uyacabangela mina ngeke. Ngane uke wazama ukufuna ukukhulumisana nabo mhlambe ke. Angizange ngizame. Bazamile mama. Futhi baze bafikile. Sibacela. Sebefika nani? Sibakhathi thina siphela sikhaphe bona. Bebehlezi beza la behamba bona. Okay, kodwa ke thina sikhaphe bona. Ukuthi sizokwazi ukulungisa inkinga yakho. Hamba bona. Okay, well. Ayingeni-ke nale, I think i-network ayiyala. Mara manje sister, usho ukuthi ngale ndlela ekungayo nawe uhappy, awuna stress. Ngale ndlela relationship yakho nodadewenu ingakhona apart from umama. Angisho manje sizathu esingenza ukuthi ngithi ake sikhulume ngale nto. Ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi nawe what makes you not happy singayilungisa kanjani. Hayi ngeke phela awukwazi lokho wena uzibushelele ulandelela umuntu. Beku-right phambilini uma uhlala la nesibaba. So sengibuzela ukuthi manje okay sebakulandelile okay bezile bona. Angisho manje sifuna ukuzwa yona lento angisho naye awazi ukuthi kushintshe kuphi awazi nawe.
Angisho phela isizathu phela unalo ulwazi ebekufanele yena asitshele lona. Hayi ukuthi afike sefika nalo. Nawaze wafika isibili. umamakho washona ubaba engekho eduze. Uhlala nani? Wafike segula umzali Thobeka egula wazala abanye egula. Wemzali ehamba ngithi wena mohlangana nendoda yakho Ehlala nani? uhlangana nawe unyaka wonke Amnazi kodwa ungeke umzali uzophinde. Umfazi. Hayibo. Bese niqhamuka kanje. Ukuhlasela phela ngokunjani. Manje sister wena usolumawuleli ukuthi uzale uzalela ubaba wakho. Ngathi wafika isibili. No sengibuza khona wena usola lokuthi umzalele. Awu, ngingazala indoda eshadile ukuthi ngiyaphinda ngiphinde. Hayibo. Kanti mawushelwa uthandile uqomi. Wayemthanda ngiphinde babethandana. Yeah, manje wawusoluma umama. Ngoba umama asiqinelike ngoba uma afa wabulawa yini. No akaniqineli. Mara manje fanele sibe asenze so. Angithi ukhapha ingane yakhe edewethu ngoba yini ukhona. No. Mina ke fanele ngikhulunyele uba. Lalela sister. Angane urepresent umama wakho vele wena. Hayi. No, ukungabi khona kamama sister. Ayiqale bayigcine. Akusinto eqala namhlanje. Umuntu makashonela kuba khona umuntu omrepresentayo. Yayibona? So asithi makumele siye phambili bese sikhala ngongasekho. Akekho yena vele. Njengoba ethulile ekhulunyela. Sangabe uyakhuluma phela ukuthi ngifuna ukulungisa u1 no2 no3. Angana ufuni wena ngithi sikhulume lo. Akasho yena. Ngikubuze simple question ngathi uyafuna ukuthi kube nobulungiswa between you and your usisi wakho no mamncane. Because umamncane wakho angisho ushadile nobaba wakho. Kunjalo. Mara uyazi, akazi mama. Uyazi. Ufuna ukukhuluma ngani? All right. Usisi loya. Siyazi sonke ukuthi walotsholwa ngisho. Walotsholwa ngeingomo. Wayeseke yacela ukuthi akagcinelwe zona la ekhaya ngisho. Ucela kubaba. Usisi. Angisho siyakwazi lokho. Angikwazi. Oh, awukwazi wena. Kodwa ngikwazi ukuthi inkomo Awuzilana ne? ukukhuluma ngikwazi. Oh, no, that's good. Ngoba kubalekile yikho lokho na sister. Yo, ingenkomo. No, Yazi ukuthi webhudi lezo nkomo lezo. Ezalokho luthobeka. Zeza ngekhanda laba banangenkani. Akekho wafonela uma wathi ucela ukuthi inkomo lezi ziloko luthobeka zizohlala la. Zalethwa ngenkani. Kangangokuba uma ugcine ngasanginda badade wabo la kulotsholwa umthobeka. Oh, manje wayothi uzilethe ngenkani. Zabethwa ngenkani. Uma esemuva ngoba sebeganiselene uanti nomabathobeka. Manje wayosola phela ubaba wayelethe inkomo isibani akusesakhe lesa sibani. Ngoba phela ukwazi umsola. Awukwazi umsola. Thobeka ke bese zalethu kodwa babe ngenasibaya. Wona bongababuza ukuthi umelusi bagcina nomkhokhela umelusi olusa lezo nkomo akaphendula mhlawumbe. No, angisho manje wena lezo izinto bekumele ngabe sizikhuluma ngendlela right. Yena ebafana kwasekuqaleni nazokhuluma ngebaya sakhe. Asizwane. Angisho kusho wena ukuthi inkomo zafa kwababa bakho ngenkani esibayini saka baba wakho. Phela umuntu wayekhuluma naye umnyazo esibaya. Angenaso nje nakancane. Bayasamalisa. Ole sibaya senziwa mama wakho. Wazi kanjalo mama? Ngathi network iyabuya. Indaba enkulu okuphikiswana ngayo la ukuthi ngaphambi kokuthi ubaba kaThobeka adlule emhlabeni wadlula amtshelile uThobeka ukuthi kahle inkomo zakhe manje seziwu16. Manje ke mbukeli kuyavela nanokuthi bona labafowabo nabo bebazidayisa ezinye inkomo. Kanti futhi naye ubaba wakhe mabesho bathi bekazidayisa ezinye inkomo. Kodwa ke ngoba ke besingakalizwi iside labo ngale ukuthi kahle yikuphi okudala ukuthi lesibalo uThobeka ashilo ubaba wakhe angasasinikwa ngalendlela ubaba wakhe amthembise ngayo. Ake sihambe siyoza ukuthi kahle iyozala ngomuntu.
Ngiyajabula. Uhlengile. Yeah. Oh. Sihlaselwa abantu la abahamba noma athobeka noma kaMdu namakhamera ngovolo nje sibhekiwe netruck nemoto lapha emgaqweni. Awukukhulume nabo. Naba la. Sawubona bhuti. Ukhuluma noPulelo wakwaMthombeni Sibongo. Ngisuka kwaMoja Love. uPulelo wakwaMthombeni Sibongo. Yeah. Ngisuka kwaMoja Love, channel 157. Yeah. Ngihamba noThobeka nomamakhe. Yeah. So besize la ekhaya ukuthi sizokhulumisana ngobudlelwane benu noThobeka mayelana nezinkomo zakhe nazo. Kusho ukuthi ubudlelwane benu nezinkomo zakhe. Ngiye ngithi ke mina kufanele ngizwe wonke ama-side. Angithathi lokho abangitshele kona kodwa kufanele ngizwe lokho eningitshela kona ukuze kuzokwazi ukuthi sizwe ukuthi yazi iphutha elikhulu enilenzile. Yeah. Ukuthi ke cha ukuthi nifike nitheleke ekhaya ningasibolela ukuthi ngiyeza ekhaya ngoba ekhaya akuhlali ukuthi ngale mfela. Okay. The very same abathobeka noThobeka bakhuluma ngayo bayazi ekhawunta time ukuthi ingane abantu abalusa inkomo ababheka ekhaya akekho umuntu omdala. Okay. Abasho bafuni banama-DJ bethu and thina sikaze sicabane nako ukuthi bazosiyabenza osibakaleni uzolanda lezo mpahla ezozanda lapho bayazi ekhaya. Mina bengifuna ukwazi ubudlelwane bakho nayo uThobeka. Let me tell you. Sure. One, mina umama uManzimande. Okay. Owakha nobaba yeza kuwe wasemshadweni. Yeah. Ngakhe-ke lapho. Okay. Bashona umama ngo-2017. Okay. When ubaba-ke ube umuntu oyisoka. Nakho. Ubeka kanjalo ngosuku. Yeah. UMathobeka omunye abantu akade ethana nobaba yonke leminyaka lathwayele ingane eziwu-3 lasekhaya. Okay. Sakuthola thina ngo-2020 bangaphosisi ukuthi useshade nalo mama ngaphandle kokuthi sazi nokuthi balotsholwaneni kwenzakalani kodwa sathola ngokuthi useshade noma akathobeka. Okay. Ngamfonela ubaba ngoDisemba edayise inkomo ka-2020 ngathi mina ubese seyidayisa-ke inkomo. Umfana wami nomfowethu uMthobisi ngathi mina yazi into owayenze yiphutha wena baba yokuthi uthathe inkomo ezalobola uThobeka ewumlandwana la ekhaya. Ngathi masufunda ngisho ukuthi uzodlula abantu emhlabeni kona ngiyabona ukuthi uyafunda. Masushonile uyazi ukuthi isidumbu ngale nkomo sesibaba amazwi akhe wathi umthungo oyindodana yakhe nguMathobeka uyazazi inkomo zakho ngamalapho. Bese kuzothi ngo-2021 wenzela i-phone call makamdu. Yeah. Ucela zolanda iy'nkomo zaThobeka ngoba sizobe sikhona sonke ekhaya. Akazazi uma mthi iy'nkomo zaThobeka zimbalunja akekho zazi yokhona lapho zimbalunja. So ngicabanga zolanda iy'nkomo bazolanda ziphi iy'nkomo ngoba bazazi iy'nkomo. So wafonela ubani wamfonela udirect? Umuntu omdala wamfonela ukuthi cela ngoba sikhona ngoDisemba bafike bazothatha iy'nkomo zaThobeka ekhaya. Okay. Akaze baze bafike. Inkomo ezalethwa la ekhaya ezikaThobeka zeza zingakhi ngamuphi unyaka? Ngo-2021 ngathi simfonela bamthetha inkomo zaThobeka uMthobeka wamthetha u9. Nge-response yakhe wathi inkomo zaThobeka efayithiwa seziyi-20 akwazi ukuthi ngabe zisewu-9 namanje. Then i-question ayibuza umfowethu ukuthi le nkomo belidla imali yazo lihlezi nobaba lapho unejazi ukuthi azi ukuthi iy'nkomo zakuphi. uThobeka walotshwa 2015. Angazi ngalotsholane namhlangena akalotsholanga kimi. So inkomo ubaba wakhe wayengenazo? Mase nginele uba ube ngenankomo ekhaya but ngoba umnomzana ubuza awukwazi ukuthi inkomo ezisekhaya uthi ezonkosikazi wakhe. Bana ngifuna ukutshela ukuthi isamahamba uManzimande ngagaliphi ukuthi into uma uthi uyasazi isidingo but njengoba inhloko yekhaya kulungile ngibizwa ngayo. Manje wayenimsola makazidayisa ubaba ngoba usho uthi ezakhe ubaba ngoba wayengadayisa ezikaThobeka. Wena waye usukwazi ukuthi manje wengadayisa ezikaThobeka? Cha, ngikubuza umbuzo wathi ubaba wayeneyinkomo. Mana kusho wena usengadayisa ezikaThobeka. Wazi kanjani ukuthi engadayisa ezikaThobeka wena ngoba uyangitshela wena manje. Ngoba akakazi ukuthi asho ukuthi udayisa ezikaThobeka. Usukutshela ukuthi
Okay, alright. Angitshelwe uwe ngoba nawe uthi bowungekho, mara ngitshele. Uyangiconfuse. Ithi ngichazele. Oh, mara futhi ngilalele wena. Sengina Okay. Ngicela ukuthi ngaphambi kokuthi ngiphendule loyo mbuzo. Ngibuze ukuthi inkomo zikaThobeka ezila kini zingakhi. Baba, ngibuza ukuthi nizonzana ekhaya. Sizolanda inkomo zikaThobeka. Okay, tate. Zingakhi inkomo zikaThobeka uzazi? No nayi. Ngicela ukuthi ungichazele ukuthi zifike kanjani ku9. Baba, awungezi ukuthi ngithini. Sifika kanjani inani inkomo zazi ingale sika abantu bazingayi inkomo zabo zifike ekhaya. Zeza zi8. Yeah. Bakutshela ukuthi khona engafike ekhaya phela yashayiswa imoto ngamagelenda bakutshela ngaleyo. Abakaze bakhulume ngeyashayiswa imoto. Abakutshela iqiniso. Okay. Okay. Uthwala ikhanda usola usibaphoke lapha ekhaya uzokhuluma indaba engadangani. Alright. Bakutshela iqiniso ngayo yonke le information abakunikeza yona. Okay. Nangu udadewenu uThobeka. Ngicela ukunikeza yena iplatform ukuthi akuchazele ukuthi inamba yenkomo baba wakho wamtshela ngazo zingakhi. Ubaba before ashone, before agule, ngeke ngahlala naye phansi ngambuza ukuthi inkomo zimi kanjani. Wangitshela ukuthi nginenhlanhla inkomo ziyazala. Ngambuza ukuthi baba sezingaki manje. Wathi zila ko16. Asibambe kanje na. Yini yenza ukuthi nize ningivite abantu bemeet abaye ekhaya senginyazi ekhaya ngiyasethe ungena ekhaya. Yini ngoba ngekhaya uba negula and ayikho into yakhe izibeleke nayo ukuthi nabe nekhaya. Sangibiza ukuthi wena lathi inkomo la ngaphi. Ukungafiki kwethu ngalesa sikhathi sayi mina nasend message then sayiphendula imessage sasho ukuthi okwamanje inkinga esinayo i-transport yokuyilanda inkomo. Cela nisibekezelele kancane. Nama message nabasendela umani imsabisa. Wayegale ba ekhaya la. Lokho ngibhekisa umsabisa ngaphini. Yini nazo lifuna ngmawawo. Hayi angazi. Uzokhuluma into Ngikhuluma iqiniso. Angazi ukuthi ngizomisa kanjani. Ukuthi ngiyazithatha lezo nkomo Thobeka. Tate. Ngicabanga ukuthi bhuti ushaye khona silande zona. Okay. Alright, no bengifuna ulale wazi ukuthi namhlanje ziyolala zile. Alright, siyabonga. Alright, siyabonga. Bafowethu. Ngicela sisondeze itruck. Siyazazi ukuthi ngwe ngekho le nkomo engizozilanda. Hayi, sister asadinga ukuzazi. Hayi akenenze. Okay. Bafowethu. Ake senzeni indlela ukuthi itruck isondele izolayisha le nkomo sambeni langa liyashona. Wesiphawu bakhiphela inkomo. Mbukele ngikuthandile ngalesiqephu sanamhlanje ukuthi ukuba yitshitshi kuyakhokhela. Ngiyabonga ke ngoba nabo namhlanje umama uyosithola isombululo uzolala ubuthongo. Lokho wayekusebenzela uvuna khona ke namhlanje. Nawe lapha ekhaya mbukeli mangabe kuukuthi ubhekene nesimo esifana nalesi lapho From broke to alpha trader in 90 days, Hedge Fund Secrets revealed, you're not losing because you're bad at trading. You're losing because you're missing this. Let me ask you, do you know what the biggest banks and hedge funds see that you don't? The answer's in the Commitment of Traders report, and I'm about to show you how to use it. Here's the truth. 90% of traders fail, but the 10% who win, they follow one rule. I managed prop firm money. My edge? The COT report. It shows you what institutions are doing before they move markets. In my 90-day alpha blueprint, I'll teach you to track their footprints, like following whale movements in the ocean. Phase 1, crack the COT code. Phase 2,
fuse it with price action. Phase 3, trade like the 0.1%. Week 1, we dissect the COT report, commercial traders, speculators, and how to spot reversals. Week 4, you'll overlay COT data on your charts to predict breakouts. By day 90, you'll have a hedge fund playbook. No more guessing, just executing. This isn't a course, it's a trading boot camp. You'll get my COT cheat sheets, live market breakdowns, and a community of traders pushing you. Remember, the COT report predicted the 2020 oil crash and the 2023 GBP rally. Imagine knowing that before it happened. You have two choices: keep doing what everyone else does, or learn how the 1% profit. I'm giving you the same frameworks I use to trade millions. But here's the catch. This isn't for dabblers. It's for traders ready to work. 90 days, relentless focus, life-changing results. Link in bio to join. Your future self will thank you. Click the link, commit. Let's go. Enrollment closes in 72 hours. You know, I was lost in a sea of charts and confusing patterns hoping to catch a break. Then a buddy of mine said, why don't you check out the COT report? Enter Mastering the Commitment of Traders report. This ebook practically took me by the hand, showing me how the pros do it. Trades, nailed them. Downtime, history, you want in on this? Grab your copy and watch the magic unfold for yourself.